Nakhosini ngiyanibingelela ingane zakwethu, uyanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba elixoxwe ngofakazi lakhiza lakhemeza jaji uJustice Mnyosi okugcina. Ufuna ukuthi la kwi-YouTube kamkhulu wasemakhosini ahlezi ekhona notified, please press the notification bell, like the videos, share, ubheke nakuma-post ami. There are some information engeke ngikhulume ngayo. Sometimes ngikhuluma ngesiLungu, sometimes ngikhuluma ngesiZulu. So kulabo aba-negative acela basale eceleni because la si-accommodate wonke umuntu. Khona abantu abazama ukwazi ukusebenza ukuzwa into in English, abantu abasuke overseas nakuphi abathanda ukubuyela kuma-roots within African spirituality. Lana-ke ngizokhuluma ngesithunywa sesambulo. Please make sure you like, share, subscribe. Ngakhohlwa ukuthi umkhulu wasemakhosini uyahlona online laba kude laba seduze isikole sikhona. Isithunywa sesambulo isithunywa esikanje, isithunywa esinamandla. In old days sesivamise ukwembatha la bantu kuthiwa ababehlola ngabalozi. Usuke une same level nalabo bantu. And uma uphethwe isithunywa sesambulo noma wembethwe isona, kuyaye kwenzeka isikhathi esiningi kube khona la isikhathi esiningi mangabe kufanele wembulele abantu imfihlo. Kuyaye kuthatha isikhathi noma sebebhule baqeda libathandazi uma ukuthi niphakathi kwenkonzo noma kuphi kuthatha isikhathi ukuthi umuntu ambulele izinto, kodwa la ihlala khona indaba uyibeka ibe njengoba injalo kube ngathi kuthiwa ikade ihleli nami. Isithunywa sesambulo isithunywa samandla. Most of the time uma siwembatha abantu kuvame ukuthi kube khona lokuhamba kukagesi noma ucishe la nikhona ekhaya noma kucishe yonke into esuke iyifoni noma ngabe kusuke kuyi-TV noma kusuke noma ngabe sifika sizokwembula. Isikhathi esiningi kusuke kuwabantu abavamise ukukhanya inhlansi ebunzini ngaso sonke isikhathi. If you've never feel, uma ungakaze ukuzwe lokho ukukhanya kwenhlansi ebunzini, there is an activation part eyenzekayo la. Lento abasuke bekhuluma ngayo labakhuluma ngalento ekuthiwa ama-chakras, yazi ukuthi is something real. All you have to do wena ukuthi ube purely spiritually and very powerful, ulandele imigomo. Uma kuthi ezathi yithunywa kuwena awuyidli inyama yokuthi ubamba lapho, kodwa isikhathi esiningi abayidli inyama yengulube, abayidli inyama ethize ngoba basuke bebambe ngokomthetho. Kuyenzeka futhi kuthiwa abangayidli ngisho lento ekuthiwa iqanda, ngezinye izikhathi hhayi njalo. Most of the time-ke lesithunywa sesambulo isithunywa lesinamandla kakhulu. Umuntu ombethwe isithunywa sesambulo akavamisile ukuthi athakatheke noma bezama ngayo yonke indlela. Amandla uJehova uyaye awaphe noma abanikeze ekuthenini babe namandla okwenqoba zonke izimo ezenzekalayo ezweni. Noma bekuthiwa kubeke uhlobo lomeqo noma bekuthiwa bacishe bafanele abantu abasuke bezalwe bembethe most of the time. And suke isithunywa esihamba namabutho lokunamandla. Zonke izithunywa imvamisa zivamise ukuthi zisondele kuwena noma bekuthiwa kuphi la usuke ukhona, wena ovamise ukuthi usondele. Imvamisayo futhi kuyenzeka abantu abaphethe isithunywa sesambulo ukuthiwa bantshontshe idlozi bebe bengakaze bekwenze lokho. Ingoba zonke idalwa zibona lokukhanya kukhanya kwaphakade, ukukhanya lokhu okukhanya ngaphezu kwelanga nenyanga. Imvamisa uyaye uzibone, kodwa-ke ngeke ngize ngichaze kakhulu lokho, kodwa uyaye uzibone unokukhanya ongakwazi